Yebo. Hayi njalo njalo ayijiki manje. Earlier on this year, I spoke ngelawo lamlobokazi. I spoke about the importance yelawo lomlobokazi. Ngaze ngenza ne-live ngesimo selawo lomlobokazi. Nangu umlobokazi unesiphiwo sabantu abadala. Nangu umlobokazi imikhiqizo yakhe yakuleli khaya iza neziphiwo zabantu abadala. Hey webafowethu, uma ngicabanga lesimo sezinto kanjalo kuba yinto elawulwa ubani? Ngoba uma isengenile ngokuphelele esaze wakhelwa nelawo, okusho ukuthi kunesimo sezinto eziyolawula khona kulesi sibaya. Simupha indlu yakhe lapha akwazi ukuthi akuthethe into yakhe ebhekene naye ngoba angeke aze lithethe la kuleli khaya. Hayi, niphile njalo konje ninogobela.